singabantwana basha, omama nobaba bethu. Siyabonga baba wethu ongcwele ukuthi sikuvukele entabeni yaseSiyoni. Baba wethu unamandla onke osikuthele kuyo wena Nkulunkulu. Sikuvuka nabasha bethu nabadala nezinsizwa nezintombi. Siyabonga Nkosi yami ukuthi akekho ofuna sale ngaphandle masiza kuwe. Sikunikeza udumo ke baba wethu ongcwele ekuseni egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane egameni leNkosi yami Jesu Kristu. Amen. Ngokhulu kuyithoba ngicela ukubingelela obaba abafundisi, ubuholi bonke bebandla. Angifisi ukuzama ukubingelela ngezigaba zebandla ngoba ngizosuke ngibhede bese ngiyanquma. Amen. But nje ngiyahlonipha kakhulu ubuholi bebandla, from the founder of the church, abafundisi, omama abafundisi, omama babafundisi, ngiyabingelela i-executive yebandla, ngiyabingelela i-executive ye-youth. Engicabanga ukuthi ibona abaphathi balomcimbi wethu namhlanje. Buhle bazalwane. Ile ngithanda kakhulu uma ngingena la iyabonakala nje enesandla sokulomusha phakathi, yabo inaleyo nto leyo yokuthi asihleli nje ngolayini, uyabo omunye emva komunye, sihlele ematafuleni. Uyabona nje ngicela ukushayela abantu abasha izandla bazalwane. uNkulunkulu emiyala ukuthi akayokhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Meyakufaka one of the statements he said, uthe siyohamba nabasha bethu nabadala bethu namadodana namadodakazi ethu. Okusho ukuthi akekho kwakumele asale ngaphandle, kwakumele kuhanjwe siyokhonza uJehova. Amen. So siyabonga bomama niphakathi kwethu, siyabonga bobaba ubukhona benu phakathi kwethu. Kuyasijabulisa kakhulu because siyazi ukuthi indlela yethu incikile kakhulu kinina ngoba you are led by God to give us guidance. So siyabonga kakhulu bazalwane njengoba sengithulile usisi ngiyabonga. Angihambi ke ngedwa bazalwane, ngihamba noJesu. Amen. Kodwa futhi ke ngiphindezele usisi wami laphana uThobeka wakaHlophe, ngicela simpha ngiyaphakama. Ngithe angahambe ngedwa ukuze mase ngibuyele ekhaya nami mangifike ngishawa lapha la ngiyakhona useyobuya yobika ekhaya futhi ngafike ngabheda ngathini ngase ngiyashawa. Amen. Kuyintokozo ke bazalwane kuba phakathi kwenu. Kakhulukazi ngibona abantu abasha abaningi. Inhliziyo yami iyathoba kakhulu mangibona abantu abasha, mainly because ngumuntu omusha okokuqala. Okwesibili ngiyazi ukuthi kunamandla amaningi akumuntu omusha. It's a pity ukuthi sometimes asiwazi lawo mandla njengabantu abasha bese sihamba isiloko kanjani, not understanding ukuthi kunamandla amakhulu kangakanani avalelwe emntweni omusha. Ukubona lokho ngokuthi uSathane akaphathali uku-attack abantu abasha. Mawubheka zonke nje izinto ezenzakalayo emhlabeni ku-attack abantu abasha because bayimbewu, abantu abasha banamandla. Incwadi yamaHubo 1:27 uthi banjengeqhawe, banjengomcibisholo esandleni seqhawe, besithi ibusisiwe indoda ombhodla wayo ugcwele bona. So enhlizweni yami nje ngifisa ukusho kuleli bantu ukuthi bazalwane nibusisiwe ukuba nabantu abasha bangaka. And baningi kakhulu kwabasengaphandle akusamele bafike bangene. Bazongena kanjani if thina abantu abasha sizophila impilo yokuhola eqondile. Bazombona abanye abantu abasha uJesu kithina masizoyiphila impilo yokuhola singadlali singakaki. Amen. Angizile ukuzoshumayela. Ngibonile ukuthi kwi-program ukhona umama ozoshare izwi lenkosi. So I don't want to divert kwi-program ekhona, but understanding ukuthi I am here to speak nabantu abasha abasenkosini. I want to start ngokuthi
emotional ngale nto engizoyenza njengamanje, but ngifuna ukuyenza nje sisober ukuthi makukhona nje anyone, I don't want to take it for granted ukuthi bonke abantu abasha balana bayazana noJesu, because uzobona mase ngiqhubeka ukukhuluma ukuthi I'm here to speak with abantu abasha abasenkosini. Uma by any chance iyenzeka singathatha light ukuthi because it's a youth conference yebandla, sithathe light ukuthi si-assume ukuthi wonke umuntu wake wasithatha isinqumo sokwamukela uJesu elayini. Mhlawumbe uvakashile, mhlawumbe umakhelwane walawula uhlala leNkophomeni. If you are here and awukakazi usithathe isinqumo sokwamukela uJesu, ngifisa uqala ngakho ukunikeza lelo thuba. Lento ke kaJesu akusiyona into edinga ikeyboard yokuthi size into nje edinga umuntu ozothatha i-sober decision yokuthi uJesu ngiyamdinga. Singakhuluma ngama-careers, sikhulume about business, sikhulume ngayo yonke into engingakhuluma ngayo nengizokhuluma ngayo, but lithi iBhayibheli kuyomsiza ngayo umuntu ukuzuza izwe lonke bese alahlekelwe uphilo. So in the next 2 minutes, I want to open that opportunity ukuthi mawukhona endlini ungakazi uyinikele impilo yakho kuJesu, phakamisa isandla sakho, mina ngizokubona uJesu uzokubona. Uthi uPaul ngokuba singamanxusa, we are ambassadors of Jesus. Ungathi uNkulunkulu ubusa ngathi, siyancela buyisana noNkulunkulu. So uma nje by any chance ukhona, shuthi ngikhuluma namakhono, ngicela ngishayela abantu abasha abalala. Manje khona masibona sisami ayilona ihlazo lento yengane. Ngicela nje usuku ukuze phambili bazalwane, i-serious campaign is about eternal life, lelenzakalayo, lento mayelana nokuphila okuphakade. Ngiyacela bakufundise usikhulekele and lead sister to Christ. Baba wethu omncwele, uNkulunkulu ophilayo, siyabonga Baba wethu namandla wonke. Nasi sidalwa sakho phambi kwakho. Baba wethu namandla wonke, sibonga ukuthi Baba uye wamthinta inhliziyo yakhe Baba wethu omuhle, amazulu abulile. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu umphefumulo owuzuzile Baba nakulesi sikhathi egameni likaJesu waseNazaretha. Lithi izulu Baba wethu oyigcwele, izingelosi nezidalwa zezulu ziyababaza ubuhle bobukhulu bakho. Baba izulu liyakhothama ngesandla sisodwa esiphendulayo size kuwe. Baba siyabonga ukuthi wena usenguThixo owenza wamkela umuntu, umlandela kusemasethuleni. Ilama yakho santa, yawe bekho santa libakho shaya. Mawe kwebe siyabonga, nasi sidalo sakho namhlanje. Baba wethu kwebe ndiko bayithi phela izulu liyabona, amazulu ayabona, nenyosi ziyabona. Wena usefika naleli, siyabonga Baba wethu kwebe. Thatha indawo yakho ephakemeyo ngoJesu namandla. Amen. Ngiyacela mamsitha kusondele egameni lenkosi. Praise the Lord. Kuphila lona loqali ukuphila. Lona loqali ukuphila.
Jesu wenkosi. Kunencwadi lapha kumaRoma chapter 9 verse 10. Ethi umuntu uvuma inhliziyo yakhe. Ibeseba kumlomo wakhe uyasho ukuthi uJesu wenkosi. uJesu wafa wafuka. Uyena asisholo ngomlomo wakhe. Ayikho yempendulo umuntu bese ubuza ukuthi waphendukela. Impendulo ukuthi uJesu uyinkosi. uJesu wafa wabafileyo. Yonke impendulo kwakunika usoqedile. Cela phakamisisana sesisana sethule sesisana siphakamisela uNkulunkulu nalibana lufakazi. Ngokuthi namhlanje wena phakamisa uJesu. Cela uphakamisa isandla sokuthula. Ngoba uNkulunkulu asikhonza ukukhuluma ngale banda lisukume bazalwane. Siyenzani isabelo yomphelezo. Ngokuthi sifakazi namhlanje. Ngokuba lasulini ingelosi singekena. Siyaqhubeka. Sithi wena ungcwele. Sithi wena uphakeme. Ngiyacela ukuthi oyedwa ezakuye. Jesu. Cela usilandela ngalawa manzi ibandla lisolekelela. Ithi Nkosi Jesu. Namhlanje ngeza kuwe. Ngiyadivosa ukusatha namachikane ama. Nkosi bengihamba endleleni. Ngingaboni. Ukuthi ngihamba umnyameni. Kodwa namhlanje awunyezi kinesitalo esisha. Alilawulwe kuwe. Alilawulwe inyama yami. Namhlanje bethela inyama yami. Esonza ngahamba endleleni. Esonza ngakuzi wena uNkulunkulu. Ngegama likaJesu. Cela simkhulekele uNkulunkulu amvikele. Angayishonthi lento ngegama likaJesu. Ngiyakholwa